Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Lesi sibalo sethu thiwaphinda futhi ubhale lesi sibalo abakuphe sona. Ngidwebele u4 bavula ikhala zabo bathi 8 plus 3. Usebenzisa i-distributive law of multiplication over addition. Okusho ukuthi usebenzisa uhlobo oluthize lokuxazulula ibalo. Ngizokufundisa ukuthi kuqonda ukuthini ukuthi distributive law of multiplication. Asisibhale lesibalo sethu esesiphiwe kuqala sino 8 la ngaphakathi no 3 balivali ikhwapha la. Kuhleke. Uma usibuka isibalo esikanjena kungalula ukuthi usheshe ugijime uthi hayi suka ngizothi nangu 8 plus 3 lo phakathi 8 plus 3 ngipha ba okuhle nje ngipha u11 ngakho ungipha u11 ngakho lesibalo mina ngavene ngisibhale kanje ngithi 4 ngivula ikhopha lami ngithi 11 phakathi okungangipha kalula nje u44 wami. Ungasheshe usigijimela isibalo kanje kodwa kubalekile ukuthi ubuyele emuva wobuka ukuthi bathe senze kanjani isibalo sakho. Ngakho bathe sebenzisa i-distributive law. I-distributive law nalena iqonda ukuthi thatha lokhu okungaphandle kwethu ubani u4. Thatha lokhu okungaphandle kwekhwapha usebenzise kona kuqala uthatha u4 wethu uyothini times 8. Uthatha u4 wethu lo ngaphandle uyothini uyothi times 3. Abafuna ukuthi usheshe uyigoqe ezokupha abantu 44. Bathi i-distributive yethu kusho ukuthi semso kungaphandle times okungaphakathi semso kungaphandle times okungaphakathi. Njengale ndlela ngikubhalela ngayo le ngiyathemba ukuthi uzwakala kangconywana. Ngakho sizoba no4 times 8 siphinde sibe no4 times 3. Sesisebenzisa ini i-distributive law na ke uma senza kanjalo. Ngikudwebele nalapha phezulu ngikubalela ngana ezansi ngegama lakhona distributive. Ngiyethemba uzwa kangconywana usezuthuka ke manje uma ubona isibalo esinjengalesi bethi sebenzisa i-distributive. Siyazi ukuthi u4 times 8 usipha u32. Siyazi ukuthi u4 times 3 usipha ba usipha u12. Ngakho impendulo yethu ingacisha ibe esimeni sokuthi u32 plus 4 plus 12 osipha wona lo ya 44. Kepha ekufinyeleleni lapho kuleyo mpendulo asihambanga ngendlela efanayo. Yebo sobabili siyokhama nje le empompini kodwa bathe thina singahambi ngale ndlela ehamba wona wonke umuntu. Bathe thina sijikeleze siye kwenye indawo. Yayibona into njengaleyo. Sikhombisa phela ukuthi asiyodwa indlela yokwenza izibalo. Athi ngibhale ngendlela mhlambe yamaqanda. Maqanda ami lapha nginawo 8 la ngikubhalele wona lana ngiphinde ngibe namangaki amathathu maqanda ami lawo. Uma sisebenzisa yona ke le ndlela ye distributive law kusho ukuthi la maqanda ngiyowaphinda konke lokho phakathi ngokuphinda kane. Amaqanda ami nje base ngwamise kanje ngizowaphinda kawu4 nalawa amathathu ngithi njani ngiwaphinde kawu4. Athi ngisebenzisa indlela ephambili ngibhale futhi lo kawu4 now 2 yabo manje sesinukubili nako sithathu nako kwesi4. Masithanda nje sikwenze kubelula singabala amaqanda ethu ukuthi uma semangaka manje sephinda phindwe kawu4 azosikhiphela inamba ethini ke manje. Singasekela la uqala siwabale wonke ukuthi asipha bani 8 times 4 ulwade sunawo vele 8 uphindwe kawu4 naya impendulo eceleni ngabe usunwa yikhanda. Uyabona ukuthi sino 4 wethu 10 times ba times 8 nanga lapha sibe no 4 wethu 10 times ba times 3. Kona empeleni yebo sizofika khona empompini owodwa. Yebo sizokha empompini owodwa kodwa ke manje sizama ukutsaka. Sikhombisa ukuthi sinendlela eziningi zokukhipha lesibalo. Sinendlela eziningi zokufika la empompini. Uyabona ukuthi impendulo yethu ime kanjani. Ime lapha ku44 kodwa ekufinyeleleni kwakhona uhambe ngezinye indlela wakhombisa ukwazi.